Sawubona mlaleli ekhaya, ngiyathemba uyaphila, mina ngiyaphila. Ngowakambede Isibongo, bengicela uma uhlangana naleli khasi upress u-subscribe button. Ezingenayo zanamhlanje zithi umholi we-Economic Freedom Fighter uJulius Malema uthi iqembu lizobasusa ezikhundleni zobuholi esifundazweni abaholi abahlulekile ukutholela leli qembu amavoti amasha okhethweni. Nokho uthi ubuholi baKwaZulu-Natal ngeke bube yingxenye yalabo abazogawulwa yizembe. uMalema utshele abalandeli bakhe emcimbini wokugubha iminyaka engu-11 kwasungulwa iqembu eKimberley ukuthi abaholi beqembu laseLimpopo okuyisifundazwe adabuka kuso bangabanye ababhekene nengwadla. Lawa maqabane ase-KZN alwa akubanga lula ukulwa nensiza ezilinganiselwe ngobuningi balesi sifundazwe. Balwa futhi akukho okwenzeka kubo besangabaholi be-EFF KwaZulu-Natal, kodwa amaqabane ase-Limpopo nase-North West kumele aziphendulele, ikakhulukazi amaqabane eBonjanalo. Silahlekelwe kanjani ngamavoti angu-25,000 eBonjanalo enyakatho entshonalanga. Amanye amakhanda azoginqa esuka lapha amakhanda aginqike eLimpopo, yingakho ubone ubuholi obusha. Bengicela-ke mlaleli upress u-subscribe, usale kahle.